Ngokombono wabalandeli bamaskandi nangolwazi labo bathi Inkosi Yamagcokama uSicebo Dlamini ulapha ekhona ngenxa yokufudumeza. Ziningi ingoma ayifudumezile uSicebo Dlamini zaba ngama-hit ukudlula ama-original alezo ingoma. Kunengqwele ey'nkundleni yezokuxhumana evuke ngoSicebo yathi impela ecela abantu abasondelene naye uSicebo ukuba bemkhuze lento le ayicabangayo njengamanje ayiyeke, noma uma uthi beseyiqalile ukuyenza avele ayiyeke ayidelete. Inkulumo yalensizwa ibisekuthenini icela uSicebo ukuba angalinge azame ukufudumeza ingoma kaSjava noBig Zulu lena entsha ethi umbayimbayi. Kule genge le esondelene noSicebo Inkosi Yamagcokama, cela ukuthi niyitshele kulento ukuthi lento ayizamayo la kakhona njengamanje ngengoma kaBig Zulu noSjava, cela ukuthi ayiyeke leyo nto leyo, asiyivumi impela kule game. Sengizwa kuthengela umbayimbayi we, hayi we, akuhlukaneki mama. Siyanqaba kule game.